sebeyalungiselwa nama rates abo yonke into iyabakhavela ukuthi lezi zinto zabo inkinga zabo zikwazi ukulungiseka on time. Inkinga zasebhulwa ngakithi zizophuza ukulungiseka ngenxa ukuthi ibridge elizokwakhiwa eBhulwa lizoqeda 2 days kudlula imoto eyodwa because awukho umnotho obambezelekayo ngalela bridge. In fact nabantu abazokwakhelwa ibridge ayikho into abazo because intela isebenza kanje fanele isebenze iphinde ibuye izophinda izoba intela true. Fanele sithina masithatha leli shumi silinikeza nanga uSibonga ukuthi akayosefa lapha uSibonga leli shumi leli uzofana nomuntu oyovula ngale jele elizovulela abanye abantu abazosebenza sibe no2 rand. Umnotho usebenza kanjalo. So makuthiwa okay lana iTheku line 1 billion, so lo 1 billion waseThekwini uzothenga ugesi namanzi bese ulungisa umgwaqo. Mawulungisa umgwaqo awulungisi umgwaqo ngoba fanele umgwaqo ube right, ulungisa umgwaqo so lethi abantu abazohamba kulomgwaqo besheshe befike ukuyosebenza umnotho sikwazi ukuthi kulelo 2 rand besinawo sibe no 5 rand. Usebenza kanjalo ke lekhuzana iservice delivery. So kuzokwenzeka kube nendawo ezizodileya not ngoba uhulumeni engayibhekile lezo ndawo nje bayidelay zidelay ngoba intela yazo into incane yabo bese ukube ngase kuthiwa thina savota asinazi izinto ezithile. Yes sizothi mase sesinenzele lezo zinto lezo bese sibenefitani thina njengohulumeni waphela. Inhloso ukuthi imali ayingapheli, imali ayiloko i-circulator ukuthi okay nangu makhoneni uNtokozo nangu uNtokozo fanele simenzele lokhu. Masenzela uNtokozo lokhu uzovula iminyango ukuthi masinika uNtokozo 1 million ukuthi akasilungiselele le bridge. Uzothi maselilungisile uNtokozo leli bridge nge1 million bese leli bridge lihamba abantu abayokwakha u10 million. Ileyo nto ke service delivery. So most yendawo zethu zasemakhaya zisala kanjalo kwi service delivery. In order for indawo zethu ukuthi zinakekeleke ukuthi thina sishifte siyo create amathuba ngasemakhaya while sisemaThekwini once eBhulwa ngasekhaya saqikelela ukuthi sitshala amazambane right azodingeka kwimarket, saqikelela ukuthi sitshala amakabisha right. The more kunama truck alanda amakabisha eBhulwa the more kune demand okulungiswa kweBhulwa because uma lamakabisha edelayile iyadelay imarket eThekwini. So abantu abamnyama kusikona ukuthi abaserviswa abayithola iservice delivery ngesikhathi ukuthi abantu abamnyama esikhaleni iservice delivery bayithola but bayinikeza bayithola ngale. Umsebenzi wevote ukhona phela, umsebenzi wevote ivote i-service delivery yabona phela into efanye ngisho i-service delivery wafethu yabona nje ichaza kanjani. Yabona njengoba esikoleni le ndawo engikhuluma ngazo akukhokhwe izikole ekanongoma amafees abakhokhwe esikoleni lezikole lezi ezukhwansala ukugcina labo kwazi ukhwansala bantu 4 labo kwazi ukhwansala balezi zasemakhaya. So abakhokhe esikoleni izinto eziningi bayithola mahala, incwadi baphekelwa banikezwe ngisho amabhasi esikoleni. Lawo mabhasi la ucathwe ikhokhelwa ba ibhasi ikhokhelwa abantu base Chesterville nabasewestville nabasemlazi kutaxwa bona bese kuyoqashwa izingane zasemakhaya amabhasi yabo. I-Wi-Fi ikhona ukuthi ngikude nendlu inayo indlu lapho i-Wi-Fi right. So fake tax ingane zasetaxwa belungu kutaxwe bani yoqashwa amabhasi emakhaya ukuthi ingane zethu azigibela amabhasi ingane zethu azidle esikoleni yabo ukuthi ngincike lapha eduze kwemoto khona ngizokwazi ukuthi ngizwakala. Hayi sinamabha awu2 manje ngabe yabheda sekuzophuma vele khona abantu fanele ngiyobasiza. So kufika tax wabasemalokishini kuyosizakala abantu basemakhaya. Naye into efika ibetricky ke ngeservice delivery. Before iservice delivery kufika kuthathwe mhlawumbe u5 billion nje isibonelo ngo5 billion unikezwe umasipala waseMaritzburg. Kuthiwe umasipala waseMaritzburg now 5 billion owokwenza iservice delivery. Umasipala waseMaritzburg ma ucalculator ukuthi kuzokwenza iservice delivery ephelele eMaritzburg udinga u22 billion kodwa imali abanayo malini u5 billion. Sebeyasuka ke bona eMaritzburg baya kaMngeni water, bebefika kaMngeni water bathi Mngeni water cela usidayisela amanzi.
usidayisela amanzi ebillion thina sizokwenza iprofit ya 2 billion shothi sizobuya sekubuya u3 billion from lama bhala siwathenge kaMngeni wot besuke baya kaEskom ngomunye ngo2 billion bethi ngale mali le sicela ukuthenga ugesi sizothenga ugesi sizowudayisa sibuye no 2 billion oyiprofit so sesinemali ethe xaxa kwimali ebesinayo for i-service delivery uyabo so befike ke besithengela ugesi usithengela umasipala ewuthenga kaEskom that's why ugesi kumasipala because umasipala weTheku uthenga ugesi kuEskom udayisele thina bese thina sikhokhela umasipala enza iprofit yakhe bene ke umasipala wethatha leyo mali leyo asenzela iservice delivery into efika ibe tricky lana uzofika uthenga umasipala ugesi ngebillion elodwa methenga ugesi ngebillion umasipala sesiyawutshontsha thina ugesi iprofit esibuya akusabuya iprofit manje sekune loss yokuthi imali esibuya sekubuya 150 million kade kuthengwe ngamalini ugesi ngebillion uyabo so sesiyakhala ke thina imigwaqo yethu ibhodlokile nala ikhelana sinenkinga yamapipe angalungiswa amanzi ethi ayaqhuma ngoba imali esithengelwe ngayo ugesi ayikwazanga ukubuyisa imali bekufanele ibuyise ngoba igebengu zokuqala ithini esitshontshile satshontshelwa umasipala abantu baseMaritzburg bangawukhokhela ugesi bangawakhokhela amanzi mase sekuthiwa kunepipe lamanzi eliqhumile laphana imali enkulu ukuthi kuthengwe leli pipe abasakwazi ukuafforda lokho ngoba abantu kufanele belethe imali ukuthi kuaffordeke lokho bagweve naye emakhaya sesiyathuka ke thina sithi lo hulumeni uyahlanya akasebenzi thina kunje mase sasihlehla bazama kodwa laba abantu abayimosha ilaba abayithina so into ofanele uunderstand ukuthi so yonke into kuzofika wena ngakini kunento istamp kokusaqhuma sinenyanga feke kunje mase usulandelela umonakalo wenzeka ngalesikhathi that's why uzofike wola mkhanyi uzofika endaweni uthola ukuthi umasipala manje usulimale kusakhona namasela nakhona kamasipala azotshontsha imali anika abangani baba amathenda kube nayo yonke imikhuba le sokugcina kulimala ke manje service delivery so that's why uzokufike endaweni izokitwa yakhona nje ufike nje izinto zakhona aziqondi kahle kumasipala namathuba omsebenzi akhona izinto ezingahlangani kahle ngenxa yokuthi thina sishaye ikhanda ngetshe sishaye ikhanda ngetshe sithi nazi sifuna sizama ukuthi sizilungiselele impilo engcono yabo so into engizama ukuyiveza kule ndaba engikhulumayo ekho umuntu omnyama oyothuthukiswa iservice delivery akekho so yekani ukufunda ama-course azonenza niyodependa ngemali yentela because uthisha udepende ngemali yentela ukuze ahole iphoyisa udepende ngemali yentela ukuze lihole unesi udepende ngemali yentela ukuze ahole yabo so zonke lezi zinto lezi zidependa ngemali yentela imali yentela lezofika circulate ibuye ingasaphelele ngoba nami ngitshontshile lapha ngitshontshe khona nomunye utshontshile la tshontshe khona kugcine kungasenzeki ngendlela efanele uyabo gcine ngasenzeki ngendlela efanele so uma singashift yabona abafethu unitshele mina ukuthi wonke umuntu oyi-South African uno-NSFAS wakhe lo ongaqualify ukuthi azikhokhele onga-afford ukuzikhokhela yabo wonke umuntu la obuka le live uno-NSFAS wakhe but inkinga ukuthi kukhona abantu abazoqala beclaime kwizinto eziseceleni imali yabo ezolimaza le mali ukuthi sidevelop uyabo ukhona umuntu ozofike futhi akawele esekhosta uhulumeni imali engango-300,000 a year amaphutha akawele mhlambe yabo uwele kuzoba igame emnandi uwele ukuthi ahambe mithise uma uwele senengane eziwu5 yezo ukuba nengane eziwu5 kawele
labo mama bengani bo 5 kufanele bebelethiswe mahala, kufanele bexukuzwe mahala. Makukhona osepositive kufanele anikezwe amaphilisi mahala. Boba u5 mangabe labantu boba u5 ungamithisile ngabathelela ngeHIV kufanele bethengelwe amaphilisi each and every month, bethengelwe ubani uhulumeni mahala. Bese izingane zethu lezi zizothi mase zizophinda zandisa ama cost uhulumeni kanje. Ingane yami mayiqala ikhwehlela kufanele iclinic iyolashwa mahala, ithola amaphilisi. Nalena mase sesikhulisa indala kufanele iyofunda esikoleni, iqashelwe uthisha ozoyifundisa mahala, kufanele iphinde iphekelwe mahala. So ama cost ethu, ama cost entertainment yethu sijabulisana ngokwezocansi ayakwazi ukunciphisa imali ye development yethu. Ayakwazi ukulimaza ilokhuzana development yethu. Uthola ukuthi mina ngiyisoka hayi ngiyababhala laba khosikazi ngiyamethisa yabo. Mase sekubuya sekufanele manje ayikho i-country esenkingeni njengathi ngenxa yokuthi we spend imali enkulu ka health, sispenda kubantu abancansi, sispend imali enkulu. Yazi ukuthi ucansi likhosta kangakanani? Ayikho into ebiza njengocansi uma sekuza ngokwaka health, ngoba kufanele bethengelwe ama-loop, bethengelwe ama-implant, bethengelwe ama-condom, bethengelwe amaphilisi lawa amanye, bephinde bethengelwe ama-ARVs, bethengelwe uPrEP. So calculate-ke zonke lezi zinto lezi ukuthi zikhosta malini. Zize ziyathengwa nje, zithengwa ngasiphi isizathu? Zithengwa ngoba thina asinankinga nokuthi sibe ompetha abalo more than ukuthi sikwazi ukudevelop, yabo. So uma wena ukhala ngokuthi thina ngasekhaya kunama potholes, imali ye-pothole ithathwe intombi yakho yafaka ngayo implant. Kunjani ke mase kubeka kanjalo? Imali ye-pothole ithengele wena ama-condom. Anthi wena manje awusalawuleki la, awukwazi ukuyilawula. So imali ye-pothole ikhave lokho, imali ye-pothole ikhave lokho. Fanele understand ukuthi imali yokuzijabulisa kwakho ngokwezocansi ibingasebenzi ifundise wena ube udokotela, ifundise wena ube neplumbing, ifundise wena ube nento. So akusizi ukugijima uqale ngokoclaima ka-SASSA, ungaqala hayi Wendy, ungaqalanga waclaima ka-NSFAS. Awukwazi phela mawuqala mawuthi ufuna ukuba umuntu ongcono, qala phela ka-NSFAS uclaime khona, nakhona uclaimele i-cause right, yabo. Because abantu abafethu uma yabona ngeke ngithi mina uyingozi umphakathi ongazazi ingane zawo umphakathi awunandaba ne-development yawo. Once umphakathi wangazazi ukuthi la eChesterville sinengane eziwu-10, 3 e-DUT, 3 elokhuzana, sizoyazi kanjani i-development yethu singazi ukuthi labantwana bethu abase-university bafundani. Hello unjani, uyaphila? Yabo. So ayikho i-development yomphakathi ongazazi ukuthi ubheke kanje njoba kuyiwa kuma-Olympics nje kanje lento ma ifiki kuba nje thola ukuthi la eSouth Africa kuqualify abantu abawu-40 kuya kuma-Olympics. Sonke as South Africans sizoma emva kwabo laba sibasupport because bayo-representa ama-South Africans, bazobuyela nathi amagolide. Nasemphakathini kunjalo-ke, fanele sibazi okay abantu abasimele kusiwarishe ukuthi sinekole eziwu-5 ama-high school awu-5 eMlazi, singenza isibonelo, kodwa sinengane eziwu-10 e-university. Shuthi inkinga ikuphi? Sibe ne-country engcono. Ngeke ukwazi ukuba ne-country engcono nabantu abagadu ukuthi bana bayajabulisana nje. Mina kanje hawusene love bite kuyaliwa, kuspend imali enkulu. Yabona abafethu, akekho umuntu othenga isizwe wesiya. Akekho umuntu othenga isizwe. Uma ngabe kuthenga isizwe phela ngaba nithengelwa. Yabona into esibulalayo thina, mina ngizolisho iqiniso, yaba into esibulalayo thina asifuni ukuvuma amaphutha ethu. Asifuni ukuvuma amaphutha ethu. Akekho yiki South African ekithi siyabheda thina, ayikho. Njengoba ngikutshela ukuthi imali esithengelwa yona isithengelwa ngayo implant, sithengelwa ngayo ama-condom, sithengelwa ngayo ama-ARVs, sithengelwa usuke sithunywe ubani ukuthi senze ucansi olungaphephile. Size simithisana nje sifika kanjani kuleso sigaba? Why sifuna ukuthi sibe entertained ngokocansi sibe singadevelophile?
why singaqala sihluza ingqondo before siyojabulisana kulula yabona manje kumanje khona ku WhatsApp khona basashelana ozongivakashela abana plan abasebenzi bo2 ozongivakashela ngeke mina ngifuna ucondomizer angiprivate hayi sizobona senze njani sizozama WhatsApp ngalezi khathi oshadile unyonyobela ongashadile ongashadile unyonyobela oshadile kuyaphithizela osindisiwe unyonyobela umfundisi odaka otshwala unyonyobela esinye isidawu kuyaphithizela kumanje njoba sikhuluma nje basi live nje la sikhusakana kuyaphithizela oqoma khona no ife bezendawo yonke into iyaphithizela so singalinge sikhale ngohulumeni uma sesifuna ukukhala ngohulumeni waye singaqala sikhale ngosisibethu labasebehamba ngezinqobala uma kuukuthi ke uhulumeni wethu uyabheda waye singaqala sibuze laba sebefaka amathayithi abakalayo ukuthi kubenze njani ukubabuza ukuthi nini senidunusa manje ilungelo lethu iliphi ilungelo lomuntu ophila kahle ekhanda ozohamba ngethayithi nje akaleke ahambe usuku lonke kalekile ehamba phakathi kwabantu besilisa uyabo usuku lonke ahambe kalekile nje kalekile athi ilungelo lakhe la kukho la TikTok kuba nama live khona ngiyibonile ebiview abantu abawu 13,000 ilive abantu bekhuluma bekuthiwa nawe ivule yakho la kwela ibuka abantu abawu 13,000 uhulumeni naloyo noma ithini esihlanyayo thina asinankinga nokuyogcwalisa ilive umuntu kontomazane ekwazi ukwakha insipho idayisa insipho yayo ibuka abantu abawu2 skill sokuyixovela insipho ibuka abantu abawu2 laba abakhuluma ngocansi nanokubola phezulu babuka u13,000 uzothi uhulumeni naloyo ngeke ithina siyahlanya nje ithi sihlanyelayo esenza izinto ezingalungile bese sigxeka uhulumeni yabo musana ukuhlulwa imithetho yasemakini bese ngigxeka uhulumeni ngoba phela umonakalo uqala ekhaya the fact that yabona mfowethu kufanele into esibulele kakhulu ukuthi kuyalwe kakhulu ingane zamantombazane zayeke kwezabesilisa siyale kakhulu ingane zamantombazane sayiyala sathi ingane yentombazana kufanele iphathe kanje kwazi ukwakhiwa umkhosi womhlanga kwathi amantombazana awahambayo laye lapha abafana bayikwayeka abantu abane-influence into ebulela amazulu kuyeka abantu abane-influence ukuthi kwayekwa bona kwathathwa abantu abazo-influencwa kwayoyalwa bona ngoba that's why sinenkinga engaka nina nibona ngathi bathiwa kulahleka amantombazane atshontshwa amanye amantombazane yes asekhona ibalekela umuntu wesifazane esimisisile ithi uma isibhorekile ehlane la ihlezi khona ilangazelela umuntu wesifazane ngokomuzwa bese iyotshontsha abanye because kuze kufika kulesigaba esikusona kuze kulahleke izingane nje ngoba amadoda awasekho amadoda khona abantu besilisa South Africa is dominated by abantu besilisa not amadoda because amadoda endawo make kwalahleka ingane eyodwa amadoda ngaba aseyakwazi ukucontrol umuntu ongene ngibe kude ne-Wi-Fi bethu I hope isizoba right ke mase ngizohamba vele nami khona abantu afanele ngiyohlangana nami amadoda endawo ngaba seyazi ukuthi hayi into esibulalayo la eChesterville ubani abangena laphana kwenzeka kanjani izingane zethu mayiphuma esikoleni silashwa ubani ngabe sesihambela izikole saphusha icampaign ethi nje awugibeli noma yini emotweni sikhuluma nezingane zamantombazana because siyatshotshwa each and every day kunengane entshe postwayo esilahlekile each and every day zitshotshwa obale ngane amantombazana ithina njengamadoda so umonakalo weSouth Africa nowesizwe sethu ezamazulu ukudedela ukuyala amantombazana uyeke kanza abafana kubaleke obaba yazi ukuthi into ebuhlungu iphutha lomfana linakwa le ntombazana izibizwe ngesifebe yazala kabili noma kathathu but umfana nemafana bamuntu abenengane ezu15 akondli ngisha eyodwa uhambe encoma ethi mina nginesizwe sami yabo athi mina nginesizwe sami nasensizwa kusho usikhotheni that's why ngeke ngithi mina abanye abantu besifazane bayiphukuphuku nabo why kungakwarisha ukuthi umuntu ojola naye ayikho imali ephuma kuyena yokondla ingane yakhe yethu wena ubona ikusasa nalowo muntu ubona kanjani ikusasa nomuntu ohluloko ukunaka amaphutha akhe obufana ubona kanjani ikusasa nendoda enengane elambile ingane esiyumjece ehamba iyiwa kunomoya kahle ukuthi isilima nje sentombazane wena isiphukuphuku sentombazane because uma ujola nami
ngikutshela ukuthi nginengane mina boza phela ukuthi lengane ifakelwa nini imali awuvezi la kwi statement imali yengane iphuma yabo ukuthi nawe yabo nje kanjani wena wathula nje ingane yakhe lo ufuna ukukushada ungashadi nomuntu wesilisa siqu sakhe shada nemisebenzi yakhe aniyekele uqoma iziqu zethu qomani imizamo yethu empilweni so that nizokwazi ukuthi nibe amakhosikazi ningagcini nizalukwazi ejolayo umuntu yabona manje ngambona umuntu omuhle la ku TikTok bese ngimbuza imizamo yakhe so that ngizokwazi alazamo bese kujabulisana imizimba imizamo ethandanayo because fanele uthola umuntu ozoba supportive kwimizamo yakhe uthola umuntu ozokugqolozela whenever ungena kwezothando uthola umuntu ozoba supportive kwimizamo bese kuthandana imizamo yenu mayisithandana imizamo yenu iyona ezokwakha ikusasa elihle that's why phela uthi ngathola unkosikazi mina wangakhela wangakhisa umuzi ngathola unkosikazi wangifundisa ukuthi ngisupport ekhaya because kwathandana imizamo awukwazi unaka imjolo abantu abangenzi lutho ukuthi kuhlale kuliwa because abazami lutho ngono belwe mithi sana benza yonke into because abazami lutho because we relationship kuthandana imizamo hayi thina so ufike ngithi mina ngenza ukuthi nokuthi ngizama lokho hayi mina ngisethe ngithi second year bese sekuhlangana imizamo yethu irole yami njengendoda usupport imizamo yakhe nayo irole yakhe usupport imizamo yami sikwazi ukwakha siphambili imizamo yethu ilithela ukuthi nina ngeke nikwazi ukulala ngayivikelile ngoba izolimala lemizamo yenu nilawulwa imizamo yenu yona ethi ke niyakhontomize nina ngoba lona uzomitha bese angagraduate nawe ngeke ukwazi ukondla ingane nobe ibusiness lakho lizama lisafufuza because imizamo yenu esho lokho bese seniyakwazi ukuthi nidevelop eniphambili senithenga imoto nishayela phambili nishayela izandla nobabili imoto eniyithengile because kuhlangana imizamo yenu kulobolana imizamo yenu akuvele kube isiqu sendoda vele selobola ifika indoda izame bese imizamo yasi yakhe imali yokuthi indoda ilobola bese ke indoda ibo nkosikazi ninjani bafo sho bese indoda ibo nkosikazi oqotho ibe indoda eqotho nje nonkosikazi abo nkosikazi oqotho naku sengigeja yabo sengiyavalelisa abafeni zobe ngibuye kwi live ya TikTok so bengifuna ukuveza leyo ndawo leyo ukuthi so once wangena kwi relationship nesiphukuphuku ungalingi ucabanga ukuthi uzobe uzogxeka thina uthi amadoda ezinja kanti wena osuke waqoma indoda ngoba igunde kahle ishiya noma usukushela intombi lawa hamba edunusa uthi unentombi umuntu ohamba efaka ithayithi hamba ngezinqobala hamba ebuka yona wonke amadoda ufuna ukushada leyo nto ayani uhambe nishada indindwa zezwe nethi ngithola amakhosikazi bayasukela isindindwa sezwe yamukela ukuthi leso sindindwa sisazobe isindinda nakwena ngoba akekho umuntu wesifazana ohlakaniphile kahle ekhanda ozojabulisa ukuthi uqalekile uqalekile uhamba ngethayithi ebhushuzele bese uyolobola lowo muntu wena uthi uzomenza bomkakho kade bukwa izwe lonke lele bhushuzele because kwesinye isikhathi kunomehluko phakathi kobuhle nobunqunu mkhulu kabi mehluko phakathi komuntu onqunu nomuntu omuhle ma umuntu enqunu umuntu memuhle musana ukusidida ngobunqunu unicabanga ukuthi sochaza ubunqunu bese sibona amakhosikazi kunini never ngeke sichaza ubunqunu bese sibona amakhosikazi kunini